Ubona ngathi abantu abaningi bazithokozela lento eyenziwa uMjolisi ningane emgqumeni kanye noMdumazi. Ngiyakubingelela bangamukele mukule emakhaya emsakazweni wakhe esiZulu kwesimanzonzo lapho sigxile khona indaba ezamaskand. Mukule emakhaya ke ngudoze indawo zokuthi abantu abaningi bonela ngathi ngempela bazithokozela lento ehlanganisa uMjolisi. uMjolisi ngempela odume ngokuthi ubaba enza. Abantu abaningi bazomkhumbula ngempela umuntu ngempela otrenda ngengoma ethi babaka enzo. Le ngoma ke uyikhiphe ngonyaka ophelile. Manje lapha ku YouTube noma ku TikTok ubhale nje ukuthi baba enze ingoma ezokhoma phezulu eyakhe uMjolisi. Abantu abaningi ngempela bebesho ngempela ukuthi izwi lakhe yangena lithi khaxa ekushuni kaMgqumeni. Kuthe njalo ngempela ibisiqondana ke lento ngoba ubesehlangana nengane kaMgqumeni iyazwa kakhulu emculweni ngokuthi uLusanda. uLusanda ke uzohlangana noMjolisi bekhiphe ingoma. Le ngoma ke bebesebepika indoda ngempela esimkajubomvula emculweni oyena uzandle ezincane uMdumazi. Le ngoma ngempela izophuma nje maduze. Le ngoma iphekwa lapha e-studio eGMD. Mbukele emakhaya ke kwesimanzonzo bekuthembisile ngempela ukuthi ngizokudotsela indaba ngempela esashisayo. Le ngoma lena izophuma nje maduze kodwa ke angamoshi isikhathi ake ngidotsele nawo ngempela amanqapunqapu ayo le ngoma le ezophuma kwesimanzonzo. Ake nguthembise futhi ukuthi siyohlangana futhi ngokuzayo indaba ayipheli till this time. Siyabonga.